ukuthi uNkulunkulu kaShembe unyazi lwezulu silibone nathi bekade singalazi unyazi lesilibona kuma DVD sibona nemisebenzi yalo elenzayo. Mina ke ngagwetshwa iminyaka life sentence 32 years ngonyaka 2000 sengineminyaka 17 ngilapha ejele. Ngiyacela uNkulunkulu kaShembe aphinde angiphe elinye ithuba ngibuyele emndenini wakithi ngisaphila. Inkosi kaMbondo akufihli lokho. Uma uhlukumeza unyazi uhlukumeza inkosi kaMbondo ngoba mina unyazi kwasekuphelile ngami. Inikele u23 ukuthi ngothi mangifike ekhaya ngingcwatshwe kahle. Kodwa unyazi layishaya indiva lo nangikhiphe ejele. Inkosi kaMbondo akufihli lokho. Uma uhlukumeza unyazi uhlukumeza inkosi kaMbondo ngoba mina unyazi kwasekuphelile ngami. Inikele u23 ukuthi ngothi mangifike ekhaya ngingcwatshwe kahle. Kodwa unyazi layishaya indiva lo nangikhiphe